Abafana njengoba mina ngibuye ngibapromote kakhulu ngicina sengibaphambanisa manje. Hey, akakhohlakele lo mfana madoda. Kade ngibona ipromo yakhe. Ipromo yakhe ayingeze uthi omdonso usandile mbongo lokho. Alemshele izandla lo mfana unzima usebenza kakhulu, usebenza ngokuyikhanda, usebenza kakhulu. Ake ngibona izandla nje lo mfana abantu abathi cha bakithi siyamuzwa. Bafowethu emculweni umona udingeka, umuntu onomona njengamanje uyafa nje, inhliziyo ibhlungu ngabe njengoba kumnandi kanje la. Hey, awutetele ingoma manje ngishaya ingoma uqina bese ngiyahamba. What's up?